25,000 kanye nendondo yodumo. Wozani misengolayini inkunzi. Akalo phela. Mnumzane Tanawade, nyusa lapha iflegi. Asamgeleni uraya. Lalelani. Ngimusha kulolu hlanga, kodwa nina nobabili nimkantshubovu. Uma ningase ningisize namhlanje, ngizokwazi ukukhokhela izikweletu zagogo wami. Ngakho-ke, ngizocela ukuthi ningisize bafowethu. Nkosikazi Noshiki. Ngeke nje uzunqobe ngokukhothama kuthatha isifiso kanye nokusenhlizweni. Ithena sodwa esinako. Sizawina futhi siza kunqoba. Asikho isikhathi sokuphumula. Hey! Misfire! Asam! Kunokuthi lokukhuluma indaba agibele yanqola. 3, 2, 1, shayani ikona. Hey! Yo! Ish! Dedelani intambo niphusha inqola. Qhubeka. Ubukana kuwona umusa lo. Bazokuhlula kumncintiswano. Kodwa ngifuna umncintiswano oqondile, sambeke. Sambe. Asambe. Donza. Bukela inhliziyo ayibhakelwa njalo ngomsombuluko kusihlwa kuya kwisonto. Magamanxa ihora lesishaka lolunye kuStarkhanya kuphela.